bathi ke lana asifactorize u35k squared plus 100k minus 15. Sabona ukuthi leading coefficient yethu u35kx no35 ngaphambili coefficient yethu akuyona u1 njengenjwayelo. Ngakho futhi siyabona ukuthi u35 no 100 no 15 banayo i-common factor ewubani? Mokucabanga ngiuba u5 i-common factor yethu. Ngakho sothi 5 times 7k squared plus 100k plus 20k nxase ngoba phela 20 divided by 100 divided by 5 20 minus 3 so say factor yethu common factor yethu u5 ke lana. So sizoqala ke ebese ke sinale mase sisibeleke kanje isibalo sethu sesingaqala ke siyabona ukuthi kuzomela sithole ama factors are 7 times 3. A times B equals 7 times negative 3. 7 times negative 3 lo sinika negative 21. Ebese u-A plus B kumele usinika u20. A plus B equals 20. So lana ke kuzomela sithole ama factors a 21. I-product yethu kumele isinike u21 ebese mowa edda noma isum kumele isinike u20. U20 ke no1 loyo. U21 nxase no1 no negative 1. Ngoba 21 times negative 1 no negative 21 minus 1 noma plus negative 1 equals 20. Into efanayo leyo. Ukuze sithole 20k ngithe 21 minus 1 ngakho mase siqhubeka ke sizothi lo 5 uzohlezi la bese sithi 7k squared plus 21 minus 1 plus 21k minus 1k minus k noma ngawubhala 1 kuyafana minus 3 minus 3 ebese ke siyaqhubeka siyahla sithi sithola i-common factor yaloku kuqala u7 no 21 u27k no 21k siyazi ukuthi u7 ifactor lapho common factor so 7k factor sizothi k times 3 k times 3 sivale sithi minus k 1k minus 3 or plus 3 ngoba sino negative 1 lapha. Okay ebese njalo singakhohlwa ukuthi sinalo 5 wethu la eqaleni. Uyabona ukuthi sino k plus 3 futhi lana phakathi. Ngakho nawo singawasebenzisa as i-main factor yethu lana. So sizothi k plus 3 so k plus 3 wethu sizothi k plus 3 ebese sizothi times 7k minus 1 sivale ebese ke singakhohlwa njalo futhi ukuthi lo 5 wethu usela ngaphandle namanje 5 wethu saqeda ke ukufactorize ngokugroupa impela sesowombetha